Yeah. Ngimina khona engikuyela ephone khona. Okay, ula ball. Manje bazokwenza njani ngoba mina nje njengamanje angikho egoli ngiseThekwini bazokwenza njani? Ayangazi phela mkhulu bona futhi bayazi bazokwenza ingakho lapho ngithela ukuthi yini mkhulu kwenzakalani ingaze nangoba bengimtshela yena umzala ngizenzala adisaba ngisise lo mhlawumbe ubona umuntu noma yini. Manje uthini yena umzali uya-understand noma ufuna ukwenza umsebenzi? Azamkhulu. Ngithi uthini manje yena umzali uya-understand noma yena ufuna ukwenza umsebenzi ngoba into engiyibonayo ukuthi ukhokheliwe phela umzali. Hayi phela umuntu ukhulume naye uzama ukukhuluma nawe ukuthi kodwa engapheli nawe into eqondile. Ekutshela ukuthi mzala mina uyazi umsebenzi wami lokuthi uyandama umuntu ukuthi nawe kodwa umuntu mhlawumbe ezama ukulalela ukusho ngoba ngesikhathi uyazi uma sekuthiwa seyaboshwa sokuyithala futhi sokwenze ukuthi ephume uyakwazi ukuthi engidalele futhi ngimtshela ukuthi hayi wendoda yenza kanjena kungenzima le ndlela abasenza ngayo njengabantu. Manje nakakuhlebeli yini ukuthi uthunywa ubani? Hayi phela ngoba mkhulu yena uyafisa kodwa akangisizi nami ukuthi sengangidlebele zenzela ukuthi ngoba ngisengasendoda lendoda engikhuluma ngayo lendoda ngibonile abantu bebaphambisa ngobabuka emafuleni ikhuluma ngathi yini kwenzakalani ngoba lendoda yenza ngathi iyavela komabonakude ukuthi futhi engibona ukuthi abantu bayamthanda futhi nabalandela ngeke bekhale mase kuthiwa siyafeleka emhlabeni. Ya. Mase bebuza bona mase sikhatha ngathi mina hayi ngiyisotile nje namba yena efonini ukuthi yini kwenzakalani ngoba kukhona nje mfuthi yini kwenzakalani emkhulu. Manje ungakwazi ukunginika leyo namba leyo mfowethu noma uyasaba? Ngenza mkhulu. Ungakwazi ukunginika leyo namba leyo oxhumane ngayo nabo? Yabadala. Hayi mkhulu anginankinga mkhulu kodwa lo munye umuntu uzongixabela ukuthi wasefonele labantu abamfunayo kwenzakalani. Hayi, ngiyakuzwa mfowethu ngikuzwa kahle. So ke sibona manje wena ucabanga ukuthi senze njani? Hayi wemkhulu mina ngeke ngikhuluma ngathi mkhulu kodwa ngabe ngiqhamba nganga mkhulu ngavela lokho. Kuthi abokwenza izinto nje nami ngike ngathanda ukuzala isathelwe phezulu ngoba phela mase kuthiwa sekufike namadoda lawa madoda anomona kuke sengakuhle mkhulu ngoba sekuboshwa abantu. Hayi ngiyakuzwa sabo. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngikuzwa kahle. Ngiyakuzwa manje wena belithini lapha? Umkhulu ngakho ngibuza ukuthi yini kwenzakalani ingaze naye umtshele umzala ukuthi mzala awuyicama ngesizwe kahle le ndoda iyakhala hayi iyonebayo. Iyenzeni ba? Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngikuzwa kahle. Ngizwa kahle ngana kwethu nowapho khona ngizokhuphuka khona namhlanje ebusuku nje. Ngiyakhona eGola sizoke sibone ukuthi kwenza kanjani. Manje wena singahlangana in somewhere. Nginankinga mina mkhulu nje kodwa uzokwenza isithembela singahlangana mina nawe nginankinga. Hawu mfowethu ayikho inkinga sobona uSibisandla ngoba mina ngizosuka la eThekwini. Khona namhlanje ebusuku nje ngizofika kungakapheli ngisho I think 4 hours ngeke kuphele. Then ke kusasa ekuseni sibona uSibisandla. Okay nginankinga mkhulu. Hayi la mfowethu ngiyabonga mfowethu ungazawungithinta lapha ku-WhatsApp number yakho ngifuna ingilahlekane. Okay nginankinga. Number 1. Hey, ngidakela lo. Pimples again? Abantu balambile wena. Ufunani lo mama? Uthi kade la isha abantu basuka emakhaya bezokwenza umsebenzi la khona. Manje lapha nje sami ngisithombe lapho kahlahla kuthiwa siba-3 kumele bashawe akusomhlaya laba abantu. So kusho uthi bebalayishile ngoba chef Msteve. Okay. So yena wasezwa ukukhulunywa ngami ngathi umzala wakho ukhona khona lapho kanjalo
Ima. Kade mengabe uplan ukubulala umuntu uplanela abantu bezwe. Ukhuluma kakhulu abantu bezwe. Hayi mana bafu. Lo muntu uthini? Hayi uzokulalisa mfowethu ngimrecord yini nangi sambe mesh. Khohluka ikhata futhi le. Ngokulalisa. Yazi mfowethu abantu ngempela phela. Abayazi bayifuna. Yabo mina umuntu ofuna ngishaya. Akasukela khona ezulu ngishaya. Lento uzobe ngifonela manje ngisatshiswa kuthiwa kunomuntu ozokushaya in. Ayikho yonke lento. Angazi lesinye singakule khona. Umuntu oyedwa. Umuntu oyedwa. I think lama seso 3 so namhlanje. Semfola abantu maybe 6. Uphungalenja. Ngikhulu nyaphi? Hayi, siyancela. Akukho phela kunye. Ngibona bafana izolo bengishayela kamnandi. Uyibonile lanto? Hayi. Ngibona umfana ngihambe naye lo. Hayi silima sampela leso. Hey, Lesa? unushaya ngisho namahlaya eshaya. Yebo. Hayi silima sampela lesa. Slim. Baf, yabona njengamanje usule 3 namhlanje. Angazi maybe sengithola ama-calls awu-6 lena maybe 6 or 7 angibani. Bakhuluma into eyodwa. Angithi amuzwa naye lo ukuthi belayisha abantu basuke emakhaya. Umuntu wangifonela wathi webhodi kunabantu abazayo la. Ngithi ngikuhlebele. Akuyena ufuna ungishaya lo iPhone. Wathi hey kunabantu abazayo lapho kodwa shona ifoni. Yabona. So le nto ngiyibona ukuthi hayi mfowethu sizinsizwa yebo kodwa kunezinto ngene siyibheka. Yabo? Mina umuntu ozongishaya umuntu ozosuka la khona. Ezizomshaya eGabeni. Shaka uPhungalenja ngomshaya. Le nto yokuthi ke kuyosebenza ama-calls. Hayi ngofukana. Manje mana lo ofona ucabanga ufone walikho umuntu ozayo lana lapho uzokushaya. Ungcono lo uyezwa la. Ungcono. Usalanda istory. Awuthi utshontshe nami efonini. Amzala. Ngoba naye umzala ukhona lapho. Elanto bese nje ngawazi batrace manje ngiyaphela mina laptop. Ngamtrace mina impela nje mfowethu kungabi indaba. Yabo umuntu ozongishaya mina. Akeze emcimbini umhla 16. Ilazo kwazi umshaya. Very good. Lothi usasuke ekhaya kanti ikabe njani le ecela transport ukuthi layisho. Iyosha umuntu. Kasho imoto no driver. Yabo uma inkabi uyosha umuntu. Awuqashe imoto uthathe yakho. Uyoshaya umuntu. Lento yokuthi usazocela ilift. Zona ngishaya amamesho. Ngimdala ngangishaya amesho. Afana bahlala ukuphezulu umkhonto. Ayikho la. Ayisebe baningi bafa bafuna. Bebaningi phela. Omlo wafuna nje ese angazi wayekuthi ngisebhedlela ngambanga. Ngazi zonke zamafoni. Ukuthi nje angithanda ukuveza izifihlo zabantu lezinto ezenzayo. Kodwa bese nje evuma baba. Uzobona la kuphela izweni. Ngambanga. Yabo vukani manje ngiyamvukani. Angazi ukuthi nenkabi nazo zizomavukani. Hayi. Bese sicofela ama-laptop siphuma endaweni. Okunhlala khona. Umuntu wakho emsidake. Asitaya. Uthi utshontshe nami efonini umzala washa wacema into ezikanjalo. Number kamzala uyitshontshe kanjani efonini? Ngathi bafuna umuntu angimuzwa mina kahle kahle. Ngiyazama ukumlalela ngimuzwa kodwa naye ngiyamuzwa ukuthi uyangithusela. Yabo. Awu, manje inkaba sazazi mina zabaphi. Sikhulele kimi. Kamkhumeni babeqinisile babefonela zinkabi everyday. How? Umkhumeni phela kuthiwa inkabi zazimgeja everyday. Nawe babemzondana lo mfana lo yana.
abantu mfowethu umona kukho kunye. Umuntu osuka mfowethu efuna ukukusabisa. Yabona inkabi mfowethu ngeke igeje. Phela mfowethu inkabi ngena umuntu. Inkabi into installer kumuntu. Fakwe umuntu phili. Apheke umuntu afakwe ebhodweni, apheke ukuze abe inkabi. Wena usafona inkabi nje manje makuthiwa, yabo nje manje makuthiwa unigidangoma. Asikho isidingo sokuthi ngize ngishaye izandla. Ngavula iredo lana ngithi mfowethu angijengise inyawo. Asikho isidingo sokuthi uthi hayi mina ngifuna ipiya uyigidangoma ngithi. Yawazi umsebenzi. Inkabi moya kuyo uthi kuseni ngifuna ngenzela umsebenzi. Ayibilo kwenza umdandi mani fona. Hayi angizwa ke nandaba. Ayena ke yabanda ngiqoqa izwakala futhi. Izwakala kwangempela ngizama ukumlalela yini. Manje ngitshela ukuthi niseThekwini. Ngitshelile uzoThekwini. Ngiyakho bwana mntana ngikho. Ngeke kuphele ngisho u4 hours ngisuke eThekwini ngizala eGoli. Ngihambe emoyeni. Awu. 4 hours mningi la. Ninga for kodwa njoba ngithi ngithinde WhatsApp nje ngizomsendela location lapho ngizobe ngikhoneze ulambile lo muntu unamanga ulambile mfowethu khona la ifuna shuthi mina umuntu ngiyemphiphe ukuthi acela imali baba unokuthi enze le story ngoba leyo manje ngayithola wathonza le story ngeke usayithola imali asingahluleli kakhulu mhlawumbe yakuTPC ngeke sazi phela. Hayi kodwa qinisela zwawo yake sekuyikho nalokho njengabahlazi abayimele uyayibona into le private hayi na ayikhulule izobambeka lento